Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Sanibonani nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi line bola khona le video kanti ke mangoqala isijournal lelikasi onibingelela usibonga konke wakandwando ya welcome ngicela usubscribe uphinde ucindezele nebell uzo YouTube nawe angeka kushiye ngaphandle ngaso sonke isikhathi mangifaka isihamba phambili nezisematheni namhlanje ke ngizokhuluma ngosenzo Zondi wase Great Town umculi kaMaskandi odume ngengele kanti encane kule festive season uNtencane ubehamba phambili ngengoma yakhe eyayithi wawuthembeni bonke abantu abaningi especially amabhinqa ebesho ukugcwala isifuba ukuthi hayi impela iyona siyongena ngayo onyakeni ka2020 kodwa ke kugcine kungenzekanga nalokho ke kugcine sekuletha umthelelo omubi nokuphatheka kabi kuNtencane ngoba ugcine segxeka umsakazo uKHOZI FM ngokuthi awulibanga neqiniso umculo kaMaskandi uNtencane obebhenga bomvu ukuthi ingoma yakhe izohlukaniswa unyaka emumva kokuqoka kwiTop 10 yoKHOZI FM uthi udumele kakhulu ngalokho kugcine sekwenzeka uthe usele bomnyameni ngokumisa kohlu lezingoma ukuthi obekumele noma obebheka ukuthi zihlukaniswa unyaka ngenxa yombango phakathi kweSABC nomsunguli weSABC Samasong okungowendlovu uNtencane ugcine seyonandisa kumhlathuze USA Veritas Bay Complex uthe akekho nozixakile kuKHOZI FM ukuxoxa nabo bengabacula bebeqoke kwiTop 10 uthe ucabanga ukuthi uKHOZI FM belazi ukuthi kuqhubekana ngendaba yokuvota lengoma ezohlukaniswa unyaka kodwa alikaze lasho lutho kuhlule noma selumiswa inkantolo ukuthi lumemezele iTop 10 kodwa alusixakanga ngokuxhumana nabo bengabaculi ngohlu noma nokubazisa ukuthi kwenzakalani ngohlu lwezingoma obeliqoke ukuthi licompete kwiTop 10 uthe kumanje akazi nokuthi uzothini kubantu abebemvotela ngemali yabo ukuze ingoma yakhe ihlukaniswe unyaka wasethi lento abayenzile uKHOZI FM kungidlala ngabo bengabaculi futhi ukutshengisa ukungabahloniphi uthe imphethe kabuhlungu kakhulu lento eyenzekile uyibone ingasusa umsindo ibaqhathe nabalandeli bomculo wabo njengoba bechithe imali zabo bezama ukuvota betshengisa uthando kodwa ekugcineni akukho kwenzekile imali zabantu zibe seyishabalala uthe mayeqeda ukunandisa emcimbini uvakashele emhlathuze complex wabe sebuza abantu ukuthi bangene kanjani onyakeni omusha wasedlulisa ke naye ukuthi cha yena kangenanga kahle emva kwesenzo esenzekile ukuthi ayibangabikho ingoma enqamule unyaka engomeni ebeyiqokiwe uthe lesenzo cha impela simphathanga kahle neze so ngezwe kona uvu lakho uthi thini you can go to the comment section and leave your comment nawe usho ukuthi wena kuthini ucabanga kwakho lento yenzekile ucabanga ukuthi mangathi uyaphinda yenzeka ingaba namuphi umthelele ebantwini njengamanje ngoba yenzekile futhi ucabanga ukuthi imuphi umthelele ezoba nawo lento ebantwini nakubaculi kanye nakubavoti ucabanga ukuthi lesenzo soKHOZI FM kube yisenzo esright yini ukuthi bengazama ukuhlela into zabo kunesikhathi ngoba phela lento bayaze ukuthi umnikazi noma umsunguli weSong of the Year ubengajabulile kade wabatshela ukuthi into kanje ingahle yenzeka akathanda ukuthi bem-exclude bethathe i-idea yakhe ngaphandle ukuthi bebonisane naye ake ngizwe ku comment section nasengiphuma ngiphuma kanje awungibambeke evidweni elandelayo nazo